Jabulisa abaningi inkulumo ka-MC Menzies laphana esabaleni inkulumo yokuxhumana njengoba beveza ukuthi ngathi kuzoba nemashi kaSenzo Meyiwa. Uphinde waveza-ke okubanzi ukuthi-ke icala likaSenzo Meyiwa angakwazi noma ngokubheka izinto esezenzakele kubuye ngazi ukuthi alikaze livulwe. Sawubona kuphi nakuphi lapho inkulumo njengamanje kubingelela yena Mathilda Gcoston umqamane emehlaka abanye baqamane bathu kwalo. Ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicothanza ukulungele upress i-subscribe button wenze sure ukuthi uyalike bese uyilinda ividiyo ziphele ebese kuyima ukhomenta ngokuyikhona okuzwile. MC Menzies ojwayele ukwenza indaba laphana zasejele kakhulukazi noma-ke abantu abakababhekani nazo emphakathini uveze indaba enkulu laphana ethandwe abantu abaningi bayithakasela baphinde futhi bayilalela ngokuyikhona mangabe echaza ukuthi-ke icala likaSenzo Meyiwa alikaze livulwe ngisho ekuqaleni kwalo waphinde walandelenisa ngobufakazi noma-ke ngezinto ekuseke zavela ukwenzeka kwazo. Thana mangabe echaza washo ukuthi icala likaSenzo Meyiwa lathista ngenye indlela ukuze-ke kugcine kungaboshwa abantu ekufanele beboshwe. Lokho-ke kwenziwa kubala khona noGeneral Shedrack Sibiya kanye-ke nobaba uChico Thwala. Ngale wethu ngaphandle komasasa sakha singene kuyona ividiyo sizwele ukuthi ngampela le ndaba ikanjani. Sanibonani uMC Menzies Dolo. Bafowethu mhlambe before khona into ebalekile ngifuna ukuzoyikhuluma and ngiyacela ukuthi silalelisise kahle. Angezokuba mude. Mhlambe angiqale ngisho ukuthi indaba ikhona iningi kakhulu. Ziningi indaba ezimnandi kakhulu esisazoyikhuluma soyixoxa ziningi. Kuje kuphela umuntu usanje bangenganibeka esithombeni. Yabo nje ngisho utha ifoni yangibuya ingikalelela ukuthi ufuna ngisho ukuthi isikhathi singakanani kodwa ke yonke into izogcina ilungile. Bafowethu ngifuna ukukhuluma ngodaba lwecala likaSenzo Meyiwa. Kunephutha elikhulu esalenza South Africa nje ngo-2014 mhla kufa uSenzo Meyiwa. Singabahlali nje base South Africa besicabanga ukuthi icala lokufa kaSenzo Meyiwa lavulwa. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi siyabona ukuthi alikho icala lavulwa ngokushona kaMeyiwa. Kushuthi nje ngesikhathi kushona uMeyiwa kufana nje nokuthi kwafinje yondile nje yalahlwa lapha ya. So besicabanga ukuthi icala lavulwa. Kodwa sekuyacaca ukuthi icala likaze livulwe ngoSenzo Meyiwa. Lento engizoyikhuluma la abanye bazocabanga ukuthi mhlambe umuntu uyayikhuluma nje out of ignorance and nokuba ngingabi na clue. Bafowethu uSenzo Meyiwa selokhu ashona ngo-2014 26 October 2014. Namanje akaze kuboshwe umuntu ngecala kaSenzo Meyiwa. In fact akaze livulwe icala ngoba lento eyenziwa lolu cansi olwenziwa lapha ya eNorth Gauteng High Court la kuthiwa kuthethwa khona icala kaSenzo Meyiwa. Akulona icala kaSenzo Meyiwa leli. Akulona icala likaSenzo Meyiwa. Well ke abazumthetho they may quote me wrong. Kodwa akulona icala likaSenzo. Leseyenziwa lapha na kuyona icala kaSenzo Meyiwa. Kade sine discussion nomndeni wakwaMeyiwa led by uSifiso Meyiwa. Ngicabanga ukuthi uSifiso Meyiwa niyamazi umfowabo kaSenzo Meyiwa lo hlala ekhuluma nje outspoken ngodaba likaSenzo Meyiwa. Icala likaSenzo ngicabanga ukuthi senizwile kuMadlanga Commission ad hoc committee ukuthi amaphoyisa angabaphathi abule kanjani. Ngicabanga ukuthi senizwile ukufa kaSenzo Meyiwa. Yonke evidence is there. Yonke evidence is there ukuthi uSenzo Meyiwa washona kanjani. Selokwashona uSenzo Meyiwa akaze kube ibikho imash sikhalaza ku Facebook,
sikhalaza ko TikTok ukuthi hayi lento eyenziwa ecaleni enkantolo ecaleni lokusenza lokushona kaSenzo Meyiwa lezi insizwe eziboshiwe lapha ziyasukelwa sigcina kanjalo. So kade sino meeting nomndeni kaSenzo Meyiwa which was represented by uSifiso Meyiwa. Sihlela ukuba nemarch, national march, a total shutdown. Well, kabanye bazoyithatha kancane lento esikhulumayo ngenxa ukuthi mhlambe is spoken by umuntu ofana nami or something. Ngoba abanye bahlale besho la ko Facebook bethi uSifiso Meyiwa alo yamjita lona uphethe information akayisingani pho emaphoyiseni kwasho wacima nabo benzisa ukuthi akazi ukuthi uSifiso Meyiwa usehambe ibanga elingakanani. Let me tell you, sishone lo ubaba kaSifiso kaSenzo Meyiwa washona isikhathi singakafiki ngenxa depression ebimphethe day in day out. Njengamanje asifuni ukushone lo mama kaSenzo Meyiwa isikhathi singakafiki ngenxa ukuthi uhlala ecabanga day in day out. Bafowethu sihlela imarch esingakazi ukuthi izoba nini, esingakazi ukuthi izoba kuphi ngaluphi usuku yini ezobe yenzeka, kodwa esisakhulumile savumelana nabanye esihlela nabo imarch ukuthi ngoba la eSouth Africa lilodwa iphoyisa silazi ukuthi liyiphoyisa. Iphoyisa nje umuntu esimazi ukuthi uyiphoyisa la South Africa uyedwa, uGeneral Mkhwanazi. So si decide ukuthi sibe nemarch. It's either my like KZN bese eThekwini iye ngqo ehofisini lika Mkhwanazi siyovula icala lokufa kaSenzo Meyiwa ngoba iprima facie evidence ikhona. Prima facie evidence ubufakazi obukhona okungaxoxiswa okungaboshwa abantu ngabo then kube khona okwenzakala. Sizoyisho ukuthi ithombe siyifake la ngoba sisazoya komndeni nokaMeyiwa nibone sihlangene nizwe ukukhuluma esizokukhuluma. So we are inviting everyone ukuthi abe ingxenye. Umndeni kaSenzo Meyiwa ngesikhathi kushona uSenzo Meyiwa wathola icall umzala kaSenzo uSiyabonga Meya wathola icall ngelanga uMeyiwa washona ngabo 8 ebusuku. uSenzo Meyiwa washona la ko 7:45 to 8. Umzala kaSenzo wathola icall ngaso leso sikhathi efonela uTumelo Madlala wathi mfowethu sekunenkinga la, sekushona uSenzo udutshulwe indoda kaZandi. Angiyazi igama layo, angithi uTumelo Madlala wayeqala ukuyegoli ngesikhathi kwashona ngaso uSenzo. uSenzo wayembizile ukuze beyohambe beyephathini kaRoy Mahwamutsa. Cabanga ukuthi niyayazi leyo background. So uma sekwenzeka uSenzo seshona uyafona uTumelo Madlala ufonela kwaSenzo Meyiwa uyachaza ukuthi cha la sekushona uSenzo udutshulwe indoda kaZandi. Ibikade izofuna uZandi yafika icasukile iphethe isibhamu. Mayifica thina yayitshela ukuthi thina siyamshaya uZandi ngoba sihamba noSenzo Meyiwa. So yacha ngathi kade ngamtholi ngisho efonini. Uma drop ucingo uTumelo Madlala wasuka umndeni kaMeyiwa wafona back usufonela uTumelo. Tumelo yini kwenze njalo uthini? Wachaza uTumelo. Into eyenzeka ngoba umndeni kaMeyiwa usunayo yonke information ngecala. Into eyenzeka ngesikhathi uSenzo Meyiwa elimala ezama ukulamula uLongwe noZandi noKhelikhulu ngoba kwasekuno ukuxabana nje okukhona. Ngesikhathi uSenzo Meyiwa elimala edutshulwa ngesibhamu sikalo esasiphethe uLongwe 38. Abantu bokuqala abafonelwa uKhelikhumalo kwaba uChikothwala ubaba kaLongwe. Owesibili kwaba uIvan Khoza wePirates.
nabanye ke kodwa the first people kwaba uChiko Thwala. Kelly Khumalo emtshela uChiko Thwala ukuthi usenze njengesibhamu. uChiko Thwala wafonela uShadrack Sibiya, uGeneral Sibiya, nangilo iphoyisa lelisigebengu kakhulu okukhulunywa ngalo Madlanga Commission. Ngenxa ukuthi bangabangani, uShadrack Sibiya mayefonela uChiko, angithi ngesikhathi kwenzeka isigameko sesenzelekile isigameko washona uSenzo, wonke umuntu wayefona okade ekhona endlini efona ukuthi hayibo sekwenzeka ukuthi ngesikhathi efona uKelly Khumalo ngapha noTumelo Madlalo uyafona ngapha. So ngoba umndeni kaMeyiwa nje wamuza uKelly Khumalo ngesikhathi ukhuluma noMadlala, bamuza uKelly Khumalo ngale ekhala ethi kodwa ngizothini ngimama kaSenzo. So uGeneral Sibiya kanti uChiko Thwala uzoba neplan noGeneral Sibiya ukuthi no, akungashiyi ukuthi uSenzo udutshulwe yilesi sibhamu futhi udutshulwe uLongo, akuvele kuthiwe nje kungena igebengu. uGeneral Sibiya wasuka ePitoli wathi mayifonele uChiko Thwala wathi uGeneral Sibiya no, ngizoya kwi-crime scene, tshela labo oKelly Khumalo ukuthi isibhamu bangasiniki umuntu. Angithi isigameko senzeke eFosloras akhona ama-police station, kodwa ngenxa ukuthi uGeneral Sibiya was the highest officer, he has a very high rank eGoli, wafike wasithatha isibhamu i-38 wahamba naso. Base ukuthi bona njengamaphoyisa ababehlangene nabo behlanganisa lobufakazi noChiko Thwala, bashintsha ubufakazi baplanta ibaletha ibullet ye9 la, kwase kuba ngazi ukuthi uSenzo Meyiwa ubulawe yi9. Yingakho phela ngesikhathi oKelly Khumalo uLongo Thwala bese enkantolo babefakaza bethi no Tumelo Madlala babefakaza bethi umuntu owadubulayo wayephethe isibhamu esinesol ofushi 38. Kodwa ke enkantolo osifiso General Sibiya babazi ukuthi lonto bona masebelanda udokotela wabhala nje ukuthi uSenzo ubulewe yi9, vele kuzothathwa lokho enkantolo bakuchitha ubufakazi babo kalula, ngoba enkantolo awukwazi mina nje oZandi noma bengathi sasibona isibhamu kwakuyisibhamu esinesondo, kodwa udokotela mayithi hayi isibhamu esadubula uSenzo i9, inkantolo izothatha lokho kushiya udokotela ngoba uchwepheshe, wena kuzothiwa hayi awazi vele ibhamu. So indaba kanjalo uSifiso Meyiwa ngesikhathi enyuka eGoli ngakusasa waya kuIvan Khoza. Sifiso Meyiwa mabesuka emahhovisi noIvan Khoza bengena emotweni, kwakuwuKhoza nenodala ngaKhoza noSifiso Meyiwa. Uthi uKhoza kuSifiso Meyiwa, ndodana hey ibhluka indaba kaMfowenu, kodwa ke uMfowenu ulimale endlini, ulimale endlini, lokho ukuthi ngene inkabi bese bebenzela nje amaphepha, benzela indaba amaphepha nezintatheli, kodwa nje ulamela endlini uSifiso akaphupha uSifiso Meyiwa mayikhuluma le yonto. Kusanda kuvela kuMadlanga Commission ukuthi ilunga leEFF laya lapha ya kwi-crime scene late la ngafica lutho, lafica ukuthi cleaniwe. uGeneral Phahlane ngo2016 kade presenter lapha ya ikhona lento engisho kuma minute kwi-police portfolio committee ngo2016, washo ukuthi i-crime scene kaSenzo Meyiwa ya compromise, okusho ukuthi yaphazamiseka, yacleanwa. Ngani yacleanwa nje isi-crime scene kaSenzo Meyiwa? Everyone knows that. U-Advocate Chauke obekade u-Director of Public Prosecutions ngo2014 washo, wayivumela yena ukuthi bona njenge-APA bayazi ukuthi azikho inkabe ezangena endlini, bayazi basafuna ukuqoka ithimba qhamuka ngeevidence, elizoqhamuka ngobufaka, elizolandela icala ebufakazini bokuthi
uSenzo Meyiwa wabulawa ngabantu ababesendlini. Nakumadlanga commission kusanda kuvela ukuthi i-crime scene was compromised. So what else do we need? Yini nje siyifunayo South Africa? Uma kungashona uSenzo Meyiwa, umuntu wayemkhulu kangaka ezweni, umuntu wayemkhulu efuna ngisho amaclub aphesheya, uSenzo waziwa ngamaclub abantu baphesheya zikhulu zaphesheya. Ukapteni weqembu elikhulu, ukapteni wezwe weBafana Bafana. Uma kuzoshona uSenzo bese kudlalwa ngathi sikhona sibuka. Yini ucabanga ukuthi makufa mina kuzoba njani? Makufa wena kuzoba njani? Lento eyenziwa lapha enkantolo eyenziwa uBaloyi noGininda noShedrack Sibiya nejudge uRatha, ngicabanga ukuthi nonke niyayibona ukuthi nje le sex eyenziwa lapha ya ngoGininda, ngicabanga ukuthi nonke niyayibona le yanto. Ayikho ngisho okuncane into ehlanganisa abasolwa, sebehluleke bancama, sebeyahuma. Angifuni ukungena ukuthi bathini, ngicabanga ukuthi icala niyalilandela. So sizoba nemash, siyacela ukuthi abantu bejoyine bebe khona, sizoba nemash. Kodwa before that sisazoya kwaMeyiwa, kube yiwo umndeni oshoyo sikhona, nani nizobe nikhona nibuka sishuthi la sikhombisa ukuthi this thing is serious. Usuku lwemash luzophuma uma sesiyile la, luzophuma sesilapha kwaMeyiwa. So we are inviting everyone ukuthi sihambeni siye kwaMsenzo Meyiwa. Asingakalusho nosuku esizola ngayo eThekwini. Sizovumelana noSifiso Meyiwa, noMiya, nomama kaMeyiwa ngelanga abazoba khona ngalo ekhaya nje kahle. Sibatshela ukuthi bafowethu sicela ukuza kini ngelanga elokuthi. Ofisa ukuhamba nathi sizolimemezela la usuku. Ke la sifuna amasotsha la. Niyazi ukuthi mawulwa namaphoyisa aphethe njengo Shedrack Sibiya noba kuleli cala kaSenzo Meyiwa mhlawumbe ba close to 20 abantu asebefile. So we need soldiers azosijoyina thina sisinike, sivumelene ukuthi sinikele ngemizimba yethu ukuthi if besibulala asinama bodyguards, asinayo imoto, asinalutho seyihayikhela ngisho sihamba. If they decide to kill us, let them kill us. So sizoba nemash esingakazi usuku lwayo, esingakazi ukuthi izoba kuphi, kodwa khona it's gonna be a national shutdown. La khona sizobe siphoqa amaphoyisa, sizobe siphoqa, sizoya ku General Mkhwanazi futhi ngoba alikho elinye iphoyisa silaziyo thina ngaphandle kwaMkhwanazi, alikho. Uyena ozosigayida. Well ikhona sizofuna ne-legal team, uSifiso Meyiwa uthe khona i-legal team ezos-advise, kodwa noma kanjani we are calling for a national shutdown ezokwenza ukuthi kuboshwe uLongwethwala. uLongwethwala kalutho la eSouth Africa. uLongwethwala uTumelo Madlala wafonela kwaSenzo Meyiwa wabatshela ukuthi indoda kaZandi isibulele uSenzo Meyiwa ngesibhamu kodwa imbulale ngephutha. That's the prima facie evidence. U-Advocate Chauke oyekade director oyi-DPP eGauteng washo ukuthi bayazi bona ukuthi azikho igebengu ezangena endlini. Ubufakazi lobo buphelele ukuthi ku-prosecute sizokwenza national shutdown ukuthi kuboshwe lo. Wake wabona phi noma ikuphi nje la khona ama investigators aphethe icala kaSenzo Meyiwa abaphenyi oGininda. Wake wabona phi kuthiwa umuntu uthenga inkabi kodwa zona ayiboshiwe inkabi kuthiwa wayithenga, kodwa yena ngaboshiwe. Nake nayibona phi leyo nonsense enjalo? Nake nayibona phi leyo nto? Nake nayibona phi nje? So sizo communicate usuku lokuthi siyanini eThekwini. Abantu abafisa ukuthi bebe ingxenye yokuthi siye kwaSenzo Meyiwa eThekwini bazovela sidiscuss nanabo futhi usuku lokuthi siyanini kwaSenzo Meyiwa eThekwini. Siyelana kwaMeyiwa, sifuna kube umndeni kwaMeyiwa ozokhipha usuku lokuthi imash inini nani nibone ukuthi lento esiyenzayo we are together. Ngiyabonga kakhulu ukuthi angifuna ukuba mude.